ngokutshela ngathi mina ngilingana nabalandeli abawu-60 baKhuzani ngingedwa. Futhi kulonyaka likhuphuke kakhulu izinga. Mhlambe ngilingana abalandeli abawu-200 ngingedwa. Uyabona nje ama Blue Nation phela iqiniso ngelifihlo. Akanqoba nje lokho enqoba ngendlela zawo yabona ngobuchule bawo. Kodwa mina ngifike ngihlakaze yonke lonto esikhundleni sokuthi be-enjoy i-victory yabo. Bebhizi benakana nami kuthiwa mina ngibheda kangakanani. Angithi mina ngiyakwazi ukubenza bephilela ukuchaza. Lokhu bechazile nje hayi uyisilima hayi uyisilima. Vele into engisuke ngiyenza mina ngenza amabomu. Angithi kumele ngincishe i-happiness. Ngintshengise kahle kahle ukuthi leli igama elithi fearful ngalithola kanjani. Ngintshengise ukuthi ubaba kuze kuthiwa usala bedibana kwakunjani. Webafana bakithi. Yabona lana weinsizwe ezilandela uKhuzani. Ngibhekene nengwadla. Yabona nibhekana nomuntu obuqobo lawo. Ngingedwa yabona umuntu ubanisanyaziswa yimi ngingedwa. Ikhona insizwa eziqoshile ezinye ayinamafoni. Kodwa mina ngikhona. Kobhara ncengwa la ayikhale ngithi mina umdlalo omuhle uqhubeka yabo nje ubuse kanje usemuhle ngoba akekho sathembisa ukubeka omunye isandla futhi oyoko kethembisa ungibeka isandla sesidumelana obekwe ngidakelo angiseyindlwa mina yabona.